Uzwile ngale ndoda efikele la endaweni ekuthiwa uDlamini. Le yakuthathela untombi. Ayingithathelanga mina nontombi esabangani. Awu. Ngezwa kuthiwa wena wazama ukuqabula untombi. Untombi wathi iwu no Maxwell. Akashongo ukuthi iwu wathi no. Oh, wazama ukumqabula wanqaba. Hayibo, ngangidakelo kwaba yiphutha. But akashongo ukuthi iwu. Hayi nami sengichaza into engayizwa. Tshela lo ozwe ngayo ukuthi uyangidakelwa. Ngizwe ngoma. So ngitshela ukuthi angitshela uma uthi akudakela. Ngubani ngcese bengazi. Bengazi. Oh bengisasho la. Kuthiwa le ndoda ethi uDlamini inenduku kanti iyasatshwa. Ey nami ngizwile kanjalo. Hayi kodwa mina abafanayo. Ngeke angenze lutho mina ngamkhabanye. Ngikhabe manje bhuti. Angizwanga bhuti. Uthi uzongikhaba ngithi. Ngikhabe manje. Ngikhabe manje. Hey webhuti, awuzoshaya umuntu ngihleli naye. Uzokwenzani wena? Sihlafuna pop. Hey. Wena uthe uzongikhaba. Khaba. Khaba mama. Hey webhuti, mana makuswela ungabaleki. Uyangishaya nje mfethu. Ma hey webhuti, mana Maxwell ngeke asakuphinda manje. Uyangiphinda nje ngubani mfethu? Ngubani? Hayi miyeke, ukuthi uthembele ngalesibhamu sakhe lo. Pho ubushelani singabaleki? Wazi kahle ukuthi ngeke ungisize. Hayi no, mangifuna ukubona usazokuphinda noma sengithe ungabaleki. Ngubane mfethu test amandla akho ngobuso bami. Hayi futhi seke.